you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy. Hallelujah. Ngiyabingelela uPresident, ngiyabingelela uDeputy President, ngiyabingelela alumni structure, ngeresolution structure. Alibonke igama lenkosi. Uma nje bekhona bathi izandla zabo egameni likaJesu. Siyathanda kakhulu bazalwane sibashayele izandla enkulu egameni likaJesu. We create all the subcommittees. Zonke nje zenkosi ekhona. Siyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela nabazalwane nje bonke. Ngiyabingelela umakoti wewundlu. Alibonke igama lenkosi. Sizovula ke amabhayibheli ethi incwadi kaGenesis chapter number 4. We turn to the book of Genesis chapter number 4. Sifunde from verse number 1 to verse number 7. Reading through 1 to 7. Kushunyayeliwe kakhulu kule ndawo bazalwane. So preach in this place. Abamela before me, they really preached the heart of God. Albonke igama lenkosi. Those who stood before me, bashumayelekile ukaThixo. Yes. So obami nje kufishane kakhulu zo ayina nje bese kuhlala phansi. Mine is very short. It's just to iron and that's it. Hallelujah. Ngicela nje ubona mina vele uboni ayina albonke igama lenkosi. When you see me, just see an iron. Asisimanga mhlawumbe sitheni kodwa bona nje ayina albonke igama likaJesu. There is no one that just see an iron. Amanye amazwi kodwa ukuthi ngeke ngimemeze kakhulu. In other words, I won't shout. Ngizokhuluma nje njengoba ngikhuluma igama likaJesu As I speak in Jesus' name. Amen. Amen. Ayiluyizwa ngoba sithi ukuthi iyaphila. Amen. Ubona la ngelight lokho lithi ukuthi ayasebenza ubonke igama lenkosi. Ngakho besingalali. Haleluya. Xawule nje seceleni kwakho. Umtshela ukuthi wenze kahle wafika nawe. Ubonke igama lenkosi. Say welcome. Akazi noma khona ophethe iBhayibheli lesingisi. I don't even stretching the Ngicela maye khona naye. Amen. Amen. Sizoshumayela nje sobathathu. Amen. We preach in three of us. Ukhona bazalwane. English version. Noma iliphi nje lesingisi. English please. Okay, siqala from verse 1 to verse number 7. Woza William. uKhayini noAbela uAdamu wamazi umkakhe uEva wakhulelwa wazala uKhayini wathi ngitholile indodana kuJehova Ngitholile indodana kuJehova. English. A son from Jehovah. Isho njalo English. Verse number 4. Yes. Verse number 1. Verse number. Even Adam had sexual relations with his wife Eve, and she became pregnant. When she gave birth to Cain, she said, "With the Lord's help, I produced a man." With the Lord's help, I've produced a man. Amanye amazwi umntwana wayekade evela emshadweni. In other words, the son was coming from marriage. Albonke igama lenkosi. Wathi ngimfumene uvela kuJehova. I found him coming from the Lord. In other words, wayekade bonga uNkulunkulu ngokuthi Nkosi uphile indodana. In other words, I was thanking God that you have given me a son. William. waphinda wazala uAbela umfowabo. uAbela waba ngumalusi, uKhayini waba ngumlimi. Waphinda wazala indodana uAbela elinye igama lakhe. Albonke igama lenkosi. Later she gave birth to another son, Abel. Yes.
So uma ngabe thola uAbel uyaphinda futhi uthi hawu ngiyayibonga inkosi yaphinde yangipha indodana. Same marriage alibonga igama lenkosi. Having received Abel, he thanked the Lord that he has given me another son. Yes. Okay. Lithi ke uAbela waba ngumalosi, uKhayini waba ngumlimi. Abela uspecialize ekwaluseni. Abel specialized in looking after lambs. Amanye amazwi uyispecialist kulento, into ayaziyo, into ayenza kahle, into which is part of his life. Something that he does very well is something that he's good at. Oba kwangatohozwa kudala umsebenzi wakhe nje mayevuka uyathi ngiyolusa ngiyonakekela izimvu alibonge igama lenkosi. This was his duty when he wake up, that he was going to look after the lambs. Usazojwayela ke ngiyazula abazalwane benza iphutha bangangibopha. Amen. Ngajika nalapha nje sokamangani mangizulazula. Amen. Waphinda wathola eyokuqala kwakuKhayini. First one was Abel. Khayini. Lithi iBhayibheli uKhayini yena waye specialist. Khayini was a specialist. Kuyitshalo alibonga igama lenkosi wayengumlimi In planting, harvesting. amanye amazwi alikhiputha kulezinto abazenzayo alibonga igama lenkosi. There's no mistake in what they do. Izinto abakwazi ukuzenza kahle It's the things they can do. mayenza uyayenzisisa. When he does it, they do it better. Isandla sakhe siyabonakala. His hand is capable. Lord alibonga igama lenkosi. Maye wathi ingadi yaziwa ukuthi azikithele efana nezakhe. When he touches the garden, Nanoma yeke wanakekela izimvu kuyaziwa ukuthi uyenakekela kahle. Amanye amazwi makuqhamuka ibhere uyama alwela izimvu zakhe. Sezwana abazalwane. They are both specialists kule field. Amen. Baphiwe lezi zinto lezi. Baphiwe uvela kuNkulunkulu ukuthi wena nje isandla sakho nje sihle kabi makwathi ingadi. Qhubeka William verse number 3. Kwathi emva kwezinsuku ezithile uKhayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. Waletha umnikelo wezithelo zomhlabathi. Why aletha izithelo zomhlabathi? Ingoba ila isandla sakhe sikhona ukufinyelela khona. Ilento le akanayo ayiphiwe uNkulunkulu. Ilento le athi mayenza ayenze kahle evela kuNkulunkulu. Amen. Amanye amazwi alikhiputha iyona into ayikade nayo to offer to God. Qhubeka wena. Naye uAbela waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. Dlamini English version. verse 4. Abel also brought a gift, the best portions of the firstborn lambs from his flock. Best portions of the firstborn lambs. Yes. Alibonga igama lenkosi. Amen. Naye lo unezimvu. Yes. Mayezibheka izimvu zakhe uyakwazi ukubona ukuthi lena ngathi iyagula ikho right. Lena iphikile lena ikhuluphele. Ngiyacabanga ukuthi wayeka wabheka mhlambe namanani uthi yazi mangathiwa ngedayisa ngadle imali le alibonga igama lenkosi. But he decided to give the best. Alibonga igama lenkosi to God. Khona abashawa uvalo bathi sizoqoqa umnikelo. Alibonga igama lenkosi. Bobabili nabantu bayanikela. Lokuqala uvele wakhipha nje wahambisa kuNkulunkulu. Abasichazeli ukuthi izithelo zakhe zazinjani. Asazi noma zashiswe ilanga. Asazi noma zakhathele zavokomele. Kodwa lithi iBhayibheli wahambisa. But uAbela mayesehambisa yayikhuluphele imvu yakhe. Alibonga igama lenkosi. Waletha imvu eyizibulo ekhuluphele. So lithi iBhayibheli verse number 5. Kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu uKhayini. Ubuso bakhe banyukumala. Verse 6. uJehova wathi kuKhayini,
uthukuthelelani na ubuso bakho unyukumelelani na. Amen. Verse 7. Angithi uma wenza kahle uyamkeleka na, uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango, ukunqanela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibusa. Verse 7, Amen. You will be accepted if you do what is right. But if you refuse to do what is right, then watch out. Sin is crouching at the door, eager to control you. But you must subdue it and be its master. Be its master. Alibonge igama lenkosi. So, uma ngabe ke sebenikekile uNkulunkulu uyawamkela lo obest. Number 1, when we talk of Jesus. When we talk of an offering, sikhuluma ngomnikelo. Sikhuluma ngento esuka enhlizweni. Uma nje sikhuluma ngomnikelo, ukunikela, it must come from a heart, a loving heart, a willing heart. Alibonge igama lenkosi. So lo mzalwane ukunikela kwakhe uyabona ukuthi wayethanda ukukhipha. That is why wakhipha the best lamb to God. But lona munye uyanikela nje kanaki. Alibonge igama lenkosi. Mangikhiphile nje. Msakhona bazalwane. So, oyingcwele ubeka into enhlizweni yami ukuthi ungiqaphelise into eyodwa ukuthi sekukhulunyiwe kakhulu and people are not aware. Ukuthi what is happening in this place. God is at work of finishing you, ubuwena, inyama yakho. Alibonge igama lenkosi. If you look at the messages ashunyayelwa la, aseshunyayeliwe nje during these past few weeks, you realize ukuthi uNkulunkulu uqeda nje ubuwena. Kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza, but uqala ufuna kufe ubuwena. Alibonge igama lenkosi. That's 1. 2, uNkulunkulu uthanda ukuqwashisa nje ukuthi naka ke manje it is time for you to be careful. Ekuhambeni kwakho, ekukhonzeni kwakho, ekwenzeni kwakho. Kuyanakwa la kaJesu. Awuveli wenze noma kanjani. Alibonge igama lenkosi. Kunabantu uNkulunkulu abaphile imphiwo zokukhonza ibandla. But God is saying, naka qaphela ukuthi ukhonza kanjani. Whenever you address a queen, noma someone's wife, you do not speak anyhow. uNkulunkulu ibandla lonkoti wakhe. Whenever you stand in front of abantu bakaNkulunkulu, just know you are addressing the queen. Alethekona bazalwane. Yazi ukuthi awusa address nje abantu nje bala eJuda. Yeah. But uNkulunkulu, Yeah. you are addressing the queen. That is why iBhayibheli lithi ngelinye ilanga siyozilanda nangamazwi siwakhulumile. Yoba nosuku la yokuzwa khona ukuthi wawuthini ke manje mawusuthi. Alibonge igama lenkosi because you are addressing someone's wife. Uma uqhubeka ukufunda le ndaba lithi iBhayibheli uAbela uKhayini watshela uAbela ukuthi yazi ake sabe, let us just go to the field. Umisa endaweni la comfortable khona. Dawo nje ayijwayele ukuthi hayi kunethezela. Vele wena ujwayele ukubala. Ngicabanga nale nceke yathokoza ukuthi hawu wena namhlanje uthi siye kule ndawo le. Alibonge igama lenkosi. Athi ake sabe mfowethu. Mabefika kule ndawo lithi iBhayibheli wayesembulala. Ngenxa yokuthi wathi uthele ukuthi hayi uNkulunkulu wamkelile wakho umnikelo, but owamba kawamukelanga. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uma ngabe umfundi uverse 7 lade sofundi lithi uma ngabe isono uzivulela wena. Alibonge igama lenkosi. Isono esokubusa
Kodwa uma ngabe ulwa naso, you are the master. Wena osilawulayo. In other words, let us tell ukuthi even before Christ died for us, even before Christ poured his power upon us, we had dominion over sin. Kumbulelana ukuthi it was after the fall of man abantu sebewelile esonweni, but lithi iBhayibheli umisono usivumela wena isona sokulawula. Alibonga igama lenkosi. You are the master. In other words, you have the power to break sin. Alibonga igama lenkosi. Wena unamandla ukusitshela ukuthi no, angiyi lapho. Noma ngathi inyama yakho iqhubha kanjani, wena unawo amandla okunqaba. Nisekhona bazamani? Okay. Lithi iBhayibheli wamisa kule ndawo emnandi. Uthofola kuswendawo. Alibonga igama lenkosi. Cabanga ukuthi okhuleka la enhlizweni ukuthi ubafu ngiphelezele namhlanje. Nabefika kule ndawo lithi iBhayibheli wambulala. Kunabantu abashayela izandla nawe uzujabule uyitshela ukuthi no sisonke, kanti they want to kill you, they want to finish you. Njengoba silana sonke, you may think sonke siyakholwa sinomqondo munye. Alibonga igama lenkosi. Kunabantu abafakazayo labame nabafakazi bafakazi into enamandla sibashayela izandla benibasindisiwe, but they have other motives to destroy you. Alibonga igama lenkosi. Umisa kule ndawo azokhululeka kuyona. Abanye bangena nangenkonzo ukuthi eyashumayela nje. Uyashumayela angene nje ngentshumayelo. Ake sithi uyoshumayela lapha. Kanti la yokubulala khona. Omunye athi avunomusa ncane. Fika sister, nomusa. Ngicela ukukhuluma nawe kulento engisini. Vume nawe. Kanti uzokubulala. Alibonga igama lenkosi. Njalo uMsathane ezobulala umuntu, njalo uSathane umesebenzisa umuntu to destroy him or her, umbeka kwi-comfort zone. Waqala nje umzalwane uzizukhululekile, yazi ukuthi kunengozi ekhona. Alibonga igama lenkosi. Uma umzalwane ungayivumela into yokukhululeka kakhulu, uSamsoni baqamelisa nje endaweni emnandi. Ihlala mnandi ukuthola. Alibonga igama lenkosi. Kanti bazombulala bamkhipha amehlo. Alibonga igama lenkosi. So, into yokuthi qaphela even people ohlala nabo, abantu abaseduze kwakho. Abanye babazile ngokuhle bazele ukuzobulala lento kuwe. Alibonga igama lenkosi. Kayini bambizela kuyo le ndawo ayijwayele. Abanye bangena ngazi inkonzo ukuthi ngiyafisa ukuyohlanganela kanye nani. Ke ngibona umfundisi wakho. Kanti uhloso kubi. Alibonga igama lenkosi. Ungena ngaye inkonzo angazathi umzalwane okholwayo. Alibonga igama lika Jesu. So uzothi never get too comfortable as a Christian. Uma usuzwa nje ukhululekile ngathi sesakhile la ukufakeza. Alibonga igama lenkosi. 1 Samuel chapter number 14 verse number 37. Kafishane ngizothi bazalwane, whatever service that you offer in the house of God, be it uyashumayela, be it uyahlabelela, be it uyiasha, naka qaphela ungenzi nje. Sizona bazalwane, kunezinto uNkulunkulu angazamukeli. Sokwenzile wajuluka abamabonke ngenyawo. Kunezinto uNkulunkulu angezukuzamukela nje. Angikhathali mina usushumayele kwasindiswa bangani. Kunezinto nje angezukuzamukela. Lithi iBhayibheli kunomsebenzi yohlola umlilo. Alibonga igama lenkosi. Mhlawumbe ngicela siqale lapha. Matthew 7 verse 21 to 23. Fakazele lento engishoyo. Kunabantu abazosebenza kanzima bajuluke, kodwa mabeqeda kuba ngathi abangasebenze lutho ngenxa yokuthi abaqapheli futhi abanani ukuthi baphila kanjani. Ufundele ncane.
verse 21 to 23. Asibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi, Nkosi abayokungena embusweni wezulu. Kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Owenza intando kaBaba osezulwini. Okusho ukuthi asihambi ngokweqondo yethu, asihambi ngokucabanga nokufisa kwethu, but sihamba according to the will of God. Qhubeka ncane. Abaningi bayakuthi kimi ngalolu suku Nkosi, Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho. Asiprofethanga yini ngegama lakho. Uyabona ukuthi abazalwane bayamvuma ukuthi inkosi. Bayasho ukuthi Jesu inkosi nomsindisi. Nami ngisindisiwe. Alibonke igama lenkosi. Bathi inkosi asiprofethanga yini. Amanye amazwi babekade bekhipha nje iprofeta. Kuprofeta nje kube right. Kuyizo. Alibonke igama likaJesu. Kaprofeta ngempela uJesu. Kanti niyathatha asideli sona. Uyaprofeta nje usidli sona. Qhubeka wena. Sakhipha amadimoni namadimoni ayaphuma udlizona. Sezana bazalwane. Hallelujah. Ayaphuma amadimoni udlizona. Senza imisebenzi eminingi yamandla. Ngegama lakho. Yeah. Now Bayambuza sikwenzile lokhu, bayakubala senza imisebenzi eminingi. Kodwa namhlanje usasiqhubeka wena. Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bokubi. Sukani kimi nina benzi bokubi. Mina ngikhuluma ngomzalwane, ngikhulumi ngomuntu ongakhona. Ngikhuluma mina ngomuntu othenjiwe yibandla likaNkulunkulu. Ngikhuluma ngomuntu osetshenziswa uNkulunkulu. Ovunyiwe to men of God. Hallelujah. Uthi Jesu ngiyakushipela ngithaya nasi. Sukani inabenzi bokubi. Hawu, kade benza kahle nje. Kade bengajoli nje. Alibonke igama lenkosi. Kade besithibile nje. Mina ngizothi naka. Kunezinto ezincane nje ezikhiphayo entandweni kaNkulunkulu. Check your heart. Ngiyithanda kule nhliziyo uma ngabe sisazoya kuSamuel, uma ngabe ubheka uSaul wayemuhle ngaphandle but the heart was corrupt. Mina ngizothi nawo ukukhonza kwakho noma usushumayelile na qaphela alibonke igama lenkosi noma usuhlabelela qaphela ukuthi impilo injani. How is your character? How is your heart? Nikhona bazalwane. Okay. Asiphuthume isikhathi sakho sesiphelile kahle. Alibonke igama lenkosi. Mhlawumbe uzofunda ngeke verse 37, First Samuel chapter number 14 verse 37. Just gijime sisheshe siqede. Maqhubeka nama-assignment. Amen. uSawuli wabuza kuNkulunkulu wathi. Saul wabuza kuNkulunkulu wathi, yes. Ngehle ngilanda amaFilisti na. Uyakuwanikela esandleni sakwa-Israyeli na. Kepha akamphendulanga ngalolo suku. Let me introduce uNkulunkulu okangaphenduli nje athule. Kuyenzeka athule nje. Awungakhohlisi ngiyazi usuzwe kakhulu ama motivational speaker athi uthi yes. Athi no. Athi maybe. But let me introduce uNkulunkulu okathule nje. Alibonke igama lenkosi. Ushubile la. Ushubile impilo. Yeah. Thula uNkulunkulu akangasho ukuphuphukana, akangasho ukudlalana. Athule nje. Alibonke igama lenkosi. Check yourself. Zibheke wena. Alibonke igama lenkosi. uNkulunkulu ebheke inhliziyo. Ukuthi njani noma usumkhonza ke, noma usuyinkosi bekuvumile usuhlele esihlalweni. God looks at your heart. Alibonke igama lenkosi. Wayengaka
wayengakaqali ukudla isono la. Wayengakaqali ukuba disobedient. But God kept quiet for the very first time. uNkulunkulu angaphendula umuntu ekhuleka. Alibonge igama lenkosi. Masiqhubeka ke sifunda lithi iBhayibheli, when you continue reading these other chapters, liyasitshela ke iBhayibheli ukuhlubuka kwakhe uSaul. So nginento ethi ungahambi nathi isikhathi eside kangaka kanti anizwani noNkulunkulu nixabene. Ungahlabeleli kube mnandi bekhafathe yonke into right kanti nixabene noNkulunkulu. Le ndoda uma uzobheka impilo yayo yaqala kancane abacorrupt. Ithi iBhayibheli kwaba nesikhathi la khona uSamuel amtshela khona ukuthi no, wait for me. I think it was for 7 days. Ngesawafunda ngenxa isikhathi. Uthi wait for me. Yes. Washaya 7 days. Akangaqhamuka uSamuel. Ithi iBhayibheli waqala lo wathi ngeke phela. Ihlomile impila. Ngeke phela ngilinde uSamuel ngize ngife. Baqala abanye bamshiya uSaul kwathiwa hayibo sofa phela. Njengoba sihlele singezilutho sofa. Ithi iBhayibheli wasethatha ke yena wahlamba la wakhanda ialtari. Lithi iBhayibheli uma ufunda isihloko saleyo ndaba chapter number 13. Oh, I made a mistake here. Chapter number 14 wayekade vele sonini. Njengoba uNkulunkulu engaphenduli nje wayekade sevele sonini. Uma ufunda isihloko sa chapter number 13 lithi iBhayibheli uSaul unikela ngokungemthetho. Amanye amazwi wahluleka ukulinda waseseyikhandela ialtar wanikela kuNkulunkulu. Ngenxa yalokho alibonge igama lenkosi. Samuel wasefika wamtshela wathi no, you have sinned against God. Bengamele wenze lento oyenzile, uhluleke ukulinda, uhluleke ukubekezela. Ngoba kuyabekezelwa. Zona lesikhuluma ngethelo kamoya. Ukuthi ngisho ukubekezela kuyisithelo sikamoya. So lona he could not wait. Wona kuNkulunkulu. And ngenxa yalokho waqala uNkulunkulu wahlehla. Alibonge igama lenkosi. Sihleli kwakho uNkulunkulu siyathola ke